Lona inoveli yethu esiyibhalele uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-39 season 1. Uyezwa Sigananda mfowethu, uyayizi into ekhulunywa la emsakazweni? Umshana wami lokukhulunywa ngaye lana Sigananda noma ngingathiwani, uyena usakhile lona. Ucijimpi ngokukhulu nje ukufutheka edame yaluza lapha eduze nemoto elokhu ebambe ikhanda njalo ongafunga khona ukumluma ekhanda. Ihlisa umoya phela bafo singene emotweni sivele sibheke khona ngqo esibhedlela siyozibonela thina ngokwethu ukuthi uyena ngempela nilona. Kube kuSigananda esondela ngasohlangothini lesivalo somshayeli. Ngene ekhasini lomsakazo Sigananda ngaphambi kokuba sahambe. Kuyalela ucijimpi nebala alikhipha ucingo athi angalikhipha nje athule ajame eside isikhathi elokhu eqolozela umakhalekhukhwini wakhe. Khuluma phela ndoda wathula manje, ubonani lapha kuyena emsakhile loyo? Kubuza ucijimpi ngokunengo. Awuyena bafa. USigananda ngezwe eliphansi elikhomba ukudangala. Ngene emotweni ke bafo siye khona ngqo labafana bakaMkhize bawuphuza ungazi mangibayeka manje. Abadelanga bebulala izingane zami kanye nobaba. Ngena ndoda, ngena nginasikhathi sokulokhu ngikhuluma mina. Kuqhuba ucijimpi. Kulungile asambe. Kodwa ke mfowethu angikwazi ukuvumela ukuthi ushayele kulesimo. Okungcono hlala ngale kuzoshayela mina. Kuyalela uSigananda nebala aphuma ucijimpi esihlalweni somshayeli angene kwesomgibeli engasaphendulanga edameni ikhanda. Yazi mfowethu ngiyaqonda ukuthi udiniwe futhi kufanele uthelwe ngezibonkolo kanje ngomshana wakho. Kodwa ngeke kulunge mfowethu ukuthi kube yilona thuba elikahle leli lokugasela kokhabazela. Mfowethu labantu balindele vele ukuthi sizoqhamuka uma ngabe sesitholile ukuthi benze lo monakalo. Ngakho asingenzi lokho abakulindele vele ukuthi sizokwenza ngoba ngalokho sobe sisigwaza ngowethu mfowethu. Ngiyakucela mfowethu. USigananda njengoba beqhubeka nendlela eyishaya ishosholoza njalo engasenandaba nanezinga lokugijima elibekela ukungaleqi mangabushayela. Usajulu kusemanzi manje ucijima. Manje wena bafo uthini kahle kahle? Uthi ngiyekela abantu bebone ngathi mina ngiyabesaba. Bebe beyiphakile vele impi manje. Wendoda akusafanele ngithule nami. Kufanele ngiphindiselele izingane zami, ubaba kanye nomshana wami lo sevele oselimele njengamanje. Yabona ke kulokhu mfowethu ngikutshela iqiniso nje. Ngiyoqotha imbokodo nesisekelo lapha kuyovalwa ngehlahla. Angibhekwe mina ngiyona insango. Kahle ngolaka mfowethu. Akubona ubuvakalo bengibenzayo bokuthi ngithi asilalise umhlwenga mfokadlamini. Kodwa kuwukubhekelela isimo esingakwazi ukunqoba ngayo lempi. Cijimpi mfowethu asikho emandleni anele ukuthi singakwazi ukulwisana abantu. Siyantenga ngapha insizweni. Manje labantu baningi ngokweqela kunathi kanti futhi basekwa abantu abaningi kakhulu abayingozi kunathi. Mina ngithi asiphuthume esibhedlela mfowethu sibone umshana wakho isimo akusona. Uyakudinga umshana wakho mfowethu. Yabona nje leyo kulwa sizosubuye siyibone. Njengamanje ake siqhubelele ukuthi sibone indlela yokuthi engasezala kanjani usakhile. Kuqhuba uSigananda beqhubeka nendlela. Lilokhu lenyuke njalo nje uthe mawashina emoto okukhomba ukunyuka kwesivinini abahamba ngaso. Ekufikeni kukaMqapheli, umphikeleli kanye noNobuhle bangena endlini enkulu bafica uBhekumuzi evele sebalindele. Mqapheli, Mphikeleli, Nobuhle. Nangena ngathi nishonelwe nje nalengisa ubuso kwenze njani? Kubuza uBhekumuzi. Kodwa bamane bathule nje bonke engekho ufuna ukuphendula. Hayibo nina ngikhuluma nani? Yini inkinga yenu nedangala nje? Nobuhle kwenze njani? Kusaqhuba yena uBhekumuzi. Yazi bhuti omdala, sonke lesikhathi bengikholwa ukuthi niyangithanda, niyangikhathalela, niyangazisa njengodade wenu omncane. Kodwa namhlanje ngibheme ngakholwa ukuthi aninendaba nami. Futhi anikaze nibe nayo indaba nami. Bhuti aninendaba nenjabulo yami. Into ebaluleke kini ubugebengu nokuchitha igazi labantu abamsulwa ngenxa yokwanelisa izimfuno zenu. Ngobani bhuti omdala? Ngoba niziqhwaga nina la ekhaya nilawula yonke into. uNobuhle ngezwe ledlezelayo owayivele nje engena endlini eseziphethe ngezandla izicathulo zakhe. Emehlweni usezigobhe nje ngenxa yesililo ayekade sikhala indlela yonke. Namanje nje ukhuluma seyigcwele emehlweni.
Hey, wena Buhle. Ukhuluma kanjani uma ukhuluma nje nobhuti omdala? Ulingana nawe ubhuti manje? Kubuza umphikeleli. Nobuhle. Kwenze njani? Injabulo yani le okhuluma ngayo? Ufika la uphethe icethulo ngesandla, uyobonakala nje ukuthi kade ukhanda uzongitshela ngokuthi asikuthandi thina sikukhuthalele. Yini kwenze njani? Isuke laphi yonke le nkulumo ongitshela yona? Kubuza uBhekumuzi ngokudideka. Naqala ngokungihlukanisa naye. Kwabhlungu kimi. Nangaqhisa qakala lokho. Nangiphoqa ukuba ngishintshe isikole ngaphandle kwentando yami. Still nalapho futhi kwabhlungu kimi. Nalapho futhi nangaba nandaba. Manje usubona ukuthi fanele uthumele laba ekhomba umphikeleli kanye nomqapheli ukuthi bamdubule pho bamdubulise kwengcange engenabani ongafunga nje ukuthi yequthango yazodla okuthile lapha ejakutini lakho. Engakaqedi amngene emlonyeni umqapheli. Vele le nje ingenile la ekhaya. Hawu asazi noma sekonakele enivele. Umqapheli ekhulumela phansi. Uyinja mqapheli uyazwa. Uyinja anginabhuti la kuwena kahle nonke nje futhi. Unobuhle ngezwe lihambisana nesibibithwane seziziphumela nje nezinyembezi emehlweni akhe. Kwanele, ngithi kwanele. Sengikhatheleke manje le mbudane yenze ngala. Ukhona mhlawumbe ozongitshela into enomqondo ukuthi kwenzakalani. Mqapheli, mphikeleli, kwenzakalani la? Khuluma man, kwenzakalani? Kubuza uBhekumuzi ngesikhulu sankahle. Esalindele kanjalo impendulo, uNobuhle ahamba egumbini lakhe. Athi uyambiza uBhekumuzi kube enhlanga zimuka nomoya. Lutho kuma kuNobuhle. Khakazela, uNobuhle simfice lapha ethe kumoli kanti unalomfana wakwaDlamini. Saba ngabantu esibahlukanisayo ke. Lo mfana wakhuluma amagama angemahle. Asho khona ukuba makufanele afafele uthando kulungile ngafa nokufa. Nokuyilapho kumfowethu avele wamthela othuleni ngenhlamvu esingazi noma uyaphila okanye uthulele khona lapho ngoba sevele saphela endaweni yesigameko. Kuchaza umphiki. Nenzeni? Mqapheli nenzeni? Nidubulele mfana kaDlamini esidlanga leni ekubeni ngimniyele kahle ukuthi ningenza into ezokwadala ukuthi sifake enkingeni. Yini inkinga yenu ngaphela? Niyazi inkinga senisifake yona ngalento eniyenzayo. uBhekumuzi eshedumela umqapheli ngesibhakela esamshaya wayothi fofobala phansi.